uJay Moss ephuma njalo ngeculo elithi We Must Pray. Angikubingelele mlaleli womsakazo eVuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina ngenjwayelo ngudidi wakankosi. Ngihlala ngiba nawe ngalesi sikhathi njalo ngamasonto ngihambisana nomfundisi ukhoza la einkinobheni noma ngapha kwi-technical team ngino Anele Gamhlongo kanye nompumelelo kaNkosi. I have a full studio tonight. Got our prayer partners and supporters abasivakashele namuhla brother Andy no brother Ken abakhona la studio bazobheka ukuthi senzani la beloku besikhulekela benza konke kanye nosisi wethu uHannah Steyer okhona naye la studio. Just a full studio namuhla. Siyajabula ukuthi sibe nabo abantu abasithandayo abasilandelayo abasikhulekelayo abasinxusela enkosini ngaso sonke isikhathi. Baba Khoza, sawubona mfowethu. Ngiyabingelela mfundisi, ngiyabingelela abalaleli. Siyayibonga kakhulu inkosi kwamnandi nokubona abantu abasilekelelayo bekhona la studio. Siyazi olubumnandi esibizwayo masibona abalaleli befika nasemabandleni. It's that same kind of feeling yokuza ukuthi asodwa sabantu abasilekelelayo. Absolutely. And it's such a blessing Mkhathini, just knowing ukuthi we all belong to the body of Christ from different walks of life. God asihlanganyele ndawonye kumnandi nje futhi yazizwa mose enkonzweni ukuthi I'm at home, you know, I'm at home nginabafowethu nodadewethu, even though anzalwe ekhaya elilodwa, but ngokuzalwa emzimbeni kaKristu, that makes it really homely. So it's a great feeling. Nikhonze kahle kodwa. Sikhonze kahle kakhulu mfundisi. Sibungaza abantu abasha nobaba in the same day. Kukhona umuntu omusha besikhonza ngezi namhlanje kumnandi nokubona iziphiwe ezintsha zivele ebandleni, uNkulunkulu ebavusa abantu. Savakashelwa nabanye abalaleli, mama umbhele lapha esuka eNtshanga ehamba nendodakazi. Bamnandi nje mfowethu, bekunjalo nathi. Asisho sithi happy Father's Day kibo bonke obaba. Siyazi ukuthi kunabo baba because uNkulunkulu ebabusise ngezingane as biological parents, but siyazi futhi kunabo baba uNkulunkulu abanikeze irole yokuthi babe obaba bama father figure kwabanye. Kunabo baba Mkhathini namuhla omama abashiya izingane zashiya onina. Obaba have become both mother and father einganeni. Kunabo baba bahlukanisile ababheke izingane bakhulisa izingane. Kunobaba omise impilo yakhe ubaba ongajahile ungena emshadweni nasemdlelwaneni ngoba ebona ukuthi ingane isencane usafisa ukuthi bonke labo baba siyabadusa namuhla sithi happy Father's Day. Benza umsebenzi omuhle kakhulu kwangathi uNkulunkulu futhi naye ngabaqinisa abaphamandla kuze kufezeke lokho abakufisayo ngokukhulisa ingane. Kanti and with the same note sithi usuku lwabasha namuhla. Siyazi-ke laba bazalwa manje ngo-2000 abayazi kahle lento. Thina insimbi endala sayibona, sayiphila, sayizwa, sayibona, sabakhona ngo-1976 kwenzeka leso sigameko. Iy'ngane ey'ncane zibona ukuthi hayi ngathi obaba nomkhulu ababezwa kahle, baya-understanda kakhulu, bayibambishisa. Kwalahleka imiphefumulo eminingi. Namuhla sibungaza le nkululeko esinayo njengoba nje sibuye ekhwetheni emasontweni amabili edlule. Namuhla sibungaza le nkululeko yaqala intsha. But from us Mkhathini, from a biblical perspective, we would like to look at what does God say ngabantu abasha. Kunale nkolelo Mkhathini sihlale sisho la nawe la emsakazweni ukuthi abantu abasha kunalento a myth ne perception yokuthi uma usindiswa into yabantu abadala, mase semncane awukwazi ukusindiswa, kuyona into yakho, sazojola, usazophuza, usazenza yonke lento, so yima kancane ungazenzi zonke lezo zinto lezo. So
impilo yabazalwane abancane ungathi is-stiff. Ingakho nje we're losing a lot of our Christian believing true genuine Christians abasindisiwe sibaluza abashada nabantu abangasindisiwe ngoba kunalento ukuthi laba abasha abancane abasindisiwe ba-stiff. Now we want to see from a biblical perspective. So phela lapha encwadini kaMshumayeli kakhulukazi uMshumayeli isahluko se-11 chapter 11 from verse 9 sehle njalo siyofika ku chapter 12 ku verse 2 sifunda kanjalo sibheke lapha emkhathini ukuthi ngempela uNkulunkulu uthini. Ngabe uNkulunkulu uthi ababe stiff banga-enjoy impilo bangenzi izinto zonke ezifana nalezo. So nawe mlaleli usekhaya siyakumema ukuthi ushaye usitshele ukuthi happy Father's Day kubaba ubaba kuwena noma ngabe uyi-biological father noma ngabe ubaba ongeyona i-biological father sithi happy Father's Day kuyena. Siyakuvulela ukuthi ungakwenza lapha ku-073 709 1991 073 709 1991 noma lapha ku-086 1010 300 086 1010 300. Kepha-ke njengenjwayelo ngaphambi ukuthi siyenze yonke lento siyaye sinxuse enkosini ukuthi ibe nathi emkhathini awusibeke enkosini. Masithandaze, siyakubonga Nkosi, sibungaza namhlanje usuku lobaba kanye nabantu abasha. Siyakubonga ukuqala ngobaba emphakathini, obaba emabandleni, obaba kwezethu impilo emndenini. Ngiyakubonga wami ubaba nomsebenzi omuhle awenzile indlela omsebenzi ngayo kweyami impilo ukungikhulisa, ukungidisciplina ngisemncane ukuze ungilekelele. Ngiyakubonga ngesandla sakho usebenzisa yena. Nabo bonke abanye obaba abenza umsebenzi ngokuyinikela ukukhulisa abantwana besebenza kanzima ukuze izingane benokudla nokugqoka ukuze izingane zinqandeke ebubini. Siyakubonga ngoba babenze njalo. Siyabakhulela Nkosi abaningi abanye abangenza umsebenzi omuhle abaningi la ezweni lakithi kwaZulu kakhulukazi abangangenhlobo empilweni zezingane zabo. Ingane ekhuliswa ama single parents bephila obaba kodwa bengekho involved. Siyabakhulekela ukuthi uvuse unembeza nentshisakalo efanelekile endodeni ukuthi ifuna ukwenza okuhle einganeni zayo. Siyakhulekela igeneration entsha yobaba aba-faithful emsebenzini wabo njengobaba. Sikhulekela Nkosi abaseyinkonzweni kakhulukazi babusise khona neyinkinga ezinzima zokungayitholi imisebenzi obaba bengakwazi ukuba namandla okwenza bakufisayo ngenxa yokuswela yakha amathuba emisebenzi Nkosi ezweni lakithi. Abantu abasha siyabaletha nabo phambi kwakho ubanqande eyilingweni eyiningi usathane nezwe abayihlelile beyihlelela specifically abantu abasha ilingo eyithe chithisaka nakwi-social media. Ubanqanda abantu abasha. Sikhulekela ukusindiswa kwenqwaba yabo njengoba abanye bethu wasindisa sisebasha abande Nkosi abantu obahlengayo bese ama-teenager bese abantu abasha bese beyakuphilela ngentshisakalo bebalekela ukonakala kwasezweni bengathandizwe kodwa bathande wena babe isibonelo kwabanye abantu abasha. Siyakubonga ngohlelo sisize ke sikhulume ngokuhlakanipha nangokuthembeka izwi lakho bakheke abantu abalalele basindiswe bakhule Nkosini. Sikhulekela zonke lezi zinto egameni lika Jesu Inkosi yethu. Amen. Amen. Khathini siyabonga mlaleli njengoba shilo siyakwamukela la kwi-Sound Doctrine Hub. Mina ngodidi ngwaNkosi nginawe ngihambisana nomkhathini bese ukuthi lapha kwi-technical team yethu namuhla i-technical team yethu ithi ukuthi kwande kancane sinosisi wethu uHana kaStreya okhona la hambisana no-Anele Kamhlongo noNompumelelo bakaNkosi. Technical team yonke le senzayo nawe lapha kwi-Facebook page yethu sithi sabona siyakwamukela lapha kwi-Facebook page yethu noma ukuphi siyazi sinabalalela basilandelayo Swazini, Australia, the United States and the United Kingdoms and siyajabula siyanamukela nonke ephinaphi la khona mkhathini. Ngaphambi kokuba singene kulolu hlelo lethu noma kulesihloko sethu sanamuhla esikhuluma ngentsha asikhumbuza abalaleli abasha nabadala nganayi inkomfa ziyahamba insuku iyahamba isikhathi mhla ka July the 6th asithathe sibeke futhi mkhathini.
Kuzobe kumgqibelo sekusondele kakhulu manje. Sobe silapha eMontclair 191 Wood Road lapha eMontclair Hall opposite itolo ezinkulu laphana iMontclair Mall. Siyaqala ngo-10 ekseni kuze kube u3:30 ntambama. Ama-session amathathu eyokuqala kufundiswa izwi likaNkulunkulu. Kube khona isikhathi sokudla ndawonye selunch. Asazi kwenzekani lapha kwilunch. Siyakhuleka abantu abangashadile behlangene. Mfuna uNkulunkulu kube nezinto ezithize azenzayo. Akavinjwa phela uNkulunkulu. Ama-lunch abantu abakholwayo. Sibe nesikhathi futhi sokudla izwi likaNkulunkulu, sibe nesikhathi sokubuza imibuzo, sokuxoxa, bahlukane abesilisa abesifazane baxoxe ezabo silekelelane. Amabandla ajwayele ukunaka abantu abashadile, maningi ama-marriage seminars, kodwa asijwayele ukukhuluma nabantu abasingle. Khona no single parents nje mfundisi. Ngoba asikhulumi la kuphela ngokuzama ukushadisa abantu. Kodwa khona no single parents sekwamoshekala ngendlela ezahlukahlukene. Wenze njani? Iqhubeka kanjani impilo? Uhamba kanjani noNkulunkulu? Mabanye badivorcile njengoba sisho. Usebuya khona emshadweni. Iqhubeka kuthiweni-ke manje umuntu uphinda shade under what conditions into ezinjalo. Abanye ba single because bashonelwe. So yakusiba abantu abasha kuphela abadala abancane. Simemile nabashadile khona nje ufuna ukuzokwazi ukuthi konje izwi likaNkulunkulu lithini ngale ndima. Noma ingathinti yena ngqo ukuze akwazi ukulela abanye. Ebengisema eManase Worship Center lapha eFaith Mission eAdams izolo besho ukuthi bayezwa umfundisi uMbhele nebandla. Even abantu abashadile nje bafuna ukuzohlomiseka. So ke we are looking forward to it mfundisi. Mhla 6 July kumgqibelo siyojabula kakhulu masibabona abalaleli. Ikhulumi zethu mkhathini sibathinte nje kancane ukuthi sobe obani abazobe besifundisa. Ngiyazi ukuthi sinobaba umfusi le escort ozobe khona na impela izeyoni leli lisindisiwe lishumayela uJesu yena yedwa nje phaqayo ngahlanganiswe nalutho. Siyamthanda kakhulu baba umfusi. uNkulunkulu yamsebenzisa kulezi ndawo zakoScots laphayana. uNkulunkulu letha i-revival yeqiniso ye-sound doctrine ebandleni laseYoni emsebenzisa. Uyindoda interesting kakhulu. Soke sobe sinayo baba umfusi useke wasifundisa kwezinye inkonfa zethu usizo kakhulu. Siphethe ubaba uNkosi uzobe khona. Ubaba Khoza bazobe bekhona. Ubaba uMhlongo abanye bayamazi ubaba uMhlongo bazobe bekhona. Bonke nje befundiseni bajwayele minibone no mama basekhaya nabo becontributor kuma session abantu besifazane siyalangazela kakhulu ukuba nabo kuba isikhathi esimnandi nje mfundisi nokubabona nje abalaleli niphambana niqhawulana nixoxa ukuthi obani kumnandi kakhulu. Kumnandi kakhulu. Singena odabeni lethu namhlanje nawe emlaleli lapha ekhaya. Siyathanda ukwazi ukuthi namuhla ucelebrate njani lolo suku nobaba wakho noma ufisa ukumfisela noma engekho kepha uyazi ukuthi ulalele la ekhona nokusingatha umndeni ngendlela ezahlukahlukene. Nawe siyakumema ukuthi ushayele lapha ku 0737091991 noma ku 0861010300 wenze njengaye yena nangumlaleli. Sikwamukele emoyeni sawubona. Someone mlaleli. Yebo baba. So milapha Great Town unjani mfowethu? Ngiyaphila baba, ngiyaphila kakhulu. Mfowethu. Nami mfowethu bengifisa ukuthi ngidlulise nje izizokotho ezinhle ngobaba. Indlela asikhulisa ngayo mfowethu esifundisa inhlonipho. Nanokuthi nje indoda umfana mayikhula kufanele akhule aphathe kanjani. Uyabona nje baba ngemingcwabe simfihle last year. Mfethu. Ngithathe ukugula nje okumphuthumile ngoba kube nje inyangana nje ngomlenze wagcina ukuthi umthathe uNkulunkulu ambuyisela ngiyena. Sorry mfethu. Kodwa nje baba nje kulolu usuku namhlanje ngiyamkhumbula nje ngezenzo ezinhle akade zenza kuthina. Nje isikhulisa nje kamnandi ingane zakhe. Thando lodwa. Mfethu oqhamile ngiyazi ukuthi kuningi ongakusho ngobaba yini nje ukukodwa
okukodwa nje othi naku ngikubambile ngakufunda kubaba ngakufundiswa ubaba ukuthula yabona nje umuntu akade ngawuthanda umsindo mhlawumbe kuthiwa ingane yazi yaxabana lezi zodwa ube ngayithandi into enjalo ukuthi mhlawumbe mawukuthi mhlawumbe siyaxabana ube ngakuthathi isayidi ubenza sure nje ukuthi inkinga igcina ixazululekile kamnandi nje kungabikho angavezi ukuthi ubani wrong okay ngizingane zakhe sobabili labantu abaxabanayo ijabo into enjalo ubenza sure nje uthatha isayidi lakhe lokuthi umzali siyabonga yabona nje ukuthi la baba la khona uyazi ngiyamthanda siyamthanda ekhaya alala ngokuphumula so ngikhetha ngiyabonga siyabonga mfoka Msomi kakhulu ukukhulumela nomndeni wakho mkhathini kuningi akushilo ubhuti ngithanda nje ukuthatha okubili ukuthula lolu hlelo likhuluma ngenkosi yokuthula usho njalo umprofeti uIsaiah uthi igama lakhe noma uNkulunkulu umsindisi kepha oyinkosi yokuthula okwesibili ukhuluma ngobumbano sonke sibumbene from all different walks of life sisemndenini kaKristu sibumbene siyinto eyodwa umndeni okuyinto ebalekile kakhulu leyo siyakumema ke nawe mlaleli yenza njengayo usikhumbuzo kaMsomi lapha ku 0737091991 noma ku 0861010300 khulume ukuthi ubaba wakho wenze njani mina ke mkhathini angibanga nenhlanhla njengawe angimazi ubaba angikaze ngibe naye angikaze ngibe nefather figure nawe ke mhlambe mlaleli ufana nami ngonkosi nje angikaze ngibe nobaba lokho engikwenzayo mkhathini ngikwenza ngicabanga ukuthi ngenza into eright nethanda uNkulunkulu mhlamba ngiyena lo baba abantu bamfisa you know everything kimina is first hand but mhlambe nawe unobaba onjengami ufundeni kubaba yini ongakusho nalapho ke siyakumema ukuthi usho njalo lapho ku 0737091991 noma ku 0861010300 kepha mkhathini asifunde lapha encwadini ye-Ecclesiastes chapter 11 umshamayeli isahluko seshumi nanye asifunde nje mhlambe from ku verse 9 sehle nayo size sifike ku chapter 12 mhlambe sigcine ku verse 2 kanjalo sibheke ziningi indawo ezwini likaNkulunkulu la uNkulunkulu ekhuluma ngabantu abasha siyobona nasencwadini kaTimothy umpostoli uPaul ekhuluma noTimothy ku chapter 4 lapha kuthi angabhekelwa phansi ngoba emncane ziningi izinto uNkulunkulu azikhulumayo ngabantu abasha kepha akube sisindlalelo noma ifoundation yethu ku-Ecclesiastes chapter 11 incwadi yomshumayeli chapter 11 masiqala ku verse 9 jabula nsizwa ebusheni bakho inhliziyo yakho ayikujabulise einsukwini zobusha bakho landela indlela zenhliziyo yakho nakho konke okubonwa ngamehlo akho kodwa khumbula ukuthi uNkulunkulu uzokwehlulela ngazo zonke lezo zinto susa ukungeneliseki engqondweni yakho uxoshe ubuhlungu emzimbeni wakho ngokuba ubusha nokuqala kokuphila kuyize bese lapha ku chapter 12 verse 1 khumbula umdali wakho einsukwini zobusha bakho zingakafiki insuku ezimbi neminyaka ingakasondelo yothi ngazo angithokoze ngikhumbule yena ilanga nokukhanya nenyanga nezinkanyezi kungakafiphali lingakahlumi futhi emumva kwemvula asithi nje mkhathini ukwenaba nje kancane nanoma singezohamba ngawo ngeverse by verse and all of that kepha ukuthi yini le uNkulunkulu asifundisa yona ebusheni njengomuntu omusha ngiyazi ukuthi abantu abasha mkhathini banalento ukuthi impilo yabo abakazi direction ukuthi thini fanele benzeni ngempilo yabo abantu abasha abaningi basalalela abazali
abantu abasha abaningi nanoma iqiniso balazi basalishelvele eceleni balibekele eceleni ukuthi hayi lokhu ngizokwenza sengimdadlana makufika leso sikhathi esemdadlana kunama-challenges wakhona ukuthi hayi lento ngizoyibona sengino-matric mese no-matric ukuthi hayi ngizoyibona e-university mese university ukuthi ngizoyibona sengishadile mese eshadile ngizoyibona emva kwabantwana and then uthini umshumayeli lobhalayo uthi konke lokho kuyize leze it's vanity yonke into ize yini-ke le ayishoyo la ukuthi abantu abasha noma umuntu ephila akaphile athokoze kepha kube nento angakumelanga ukuthi ayikhohle ukuthi impilo yakhe ayikho ezandleni zakhe esezandleni zikaNkulunkulu and ekugcineni for everything into umuntu ayenza empilweni yakhe is going to give an account before God. Kepha ngaphambi kokuba ukwenze lokho mkhathini simthathe nangumlaleli ofuna ukukhuluma ngobaba wakhe. Sekwamukele emoyeni sawubona. Bamajola sawubona mfethu. Siphilile baba Majola. Happy Father's Day kuwena mfethu. Siyabonga ngiyazi-ke baba Majola ngizwa nangevoice yakho nje ukuthi udadewethu ukuphethe kahle kakhulu ney'ngane lapha ekhaya bakwenzela yonke into bakuvusa ngekhofi neparishi lapha esembhedeni yonke into kusele nje kancane ukuthi kuphambane iy'mfoloko kodwa ngobe bekusuku lakho kodwa ngizomnandi kakhulu umama nabantwana bangenzela okuhle kakhulu ngamanje ngisamangele nje but uNkulunkulu kukho konke baba egameni likaJesu Kristu. Siyabonga baba Jola. Mina ubaba wami usesenkosini. Sorry baba. Kodwa ubesenkosini sengimazi sahlukana naye ngisemncane kakhulu ngama-16 impela nje umama wangithatha wayongibeka kamalume wayokhulela khona ey'nkomeni ngiluse iy'nkomo kwaze kwathi ngama-18 ngahlangana nobaba ngilapho emnyakangeni yena la esikhaleni ngazi kodwa ukuthi la esikhawini likaNkulunkulu elihle lasihlanganisa nobaba nangazi nami angimazi ngoba indlela kosigcina nganyaka yayilaphoza kakhulu kodwa le minyaka emibili emithathu sibe naye ngiyamkhombisa inhlonipho kakhulu nganabantu ukuthi ngithuke engekho uzohamba abasenkosini ngimhlonipha kakhulu ngimthobele kakhulu ngenza konke ngikwenze egameni likaJesu. Ngiyafisa nje futhi ukululeka nabatwana ukuthi kulesikhathi esiphila kusona sengathi bangabahlonipha obaba babo bangadeli ngobaba bahloniphe futhi nomama babo. Lokhu kuyisifiso kakhulu kwandisa iy'nsuku zomuntu zokuphila egameni likaJesu Kristu. Yilowo myalezo nengiwudlulisayo ukuthi abatwana abahlonipha abazali babo futhi bangadeli ukuhlonipha abazali babo kuphela nabazali abangaphandle abangesibona babo nawo babahloniphe. Lokho kuba nomvuzo omkhulu kube egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu baba. Egameni likaJesu impela siyabonga kakhulu nathi baba Majola. Happy Father's Day again kuwena baba Majola. Siyabonga kakhulu. Nangu umlaleli la naye osafuna ukukhuluma ngobaba wakhe. Sawubona mlaleli siyakwamukela emoyeni sawubona. Sanibona befundisi. Sawubona. Ngimlalele Happy Father's Day. Usenyamalele ngiyacabanga kusanda njenge siyabonga sibusisekile ngokuba nani bese ngithi Happy Father's Day kubona bonke ubaba emhlabeni. Happy Father's Day ngeke ngikwazi ukwasho ngabanye ngithi nje kodwa umuntu obaba nje Happy Father's Day. Umakhumalo Marisburg Smero ngiyabonga. Kusho uMakhumalo lapha eSmero usho njalo uthi Happy Father's Day. Siyabonga nathi wena Makhumalo ukusithanda nokusifisela ukuhle kodwa. Sekwamukela emoyeni sawubona. Sawubona njani? Siyaphila dadewethu njani? Sikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma noMthandazo Ndimande oThongazi. Nomthandazo. Thini igalelo lakho namhlanje?
Bengifisa ukufisela nje isithandwa sami ngisithanda kakhulu Father's Day kuyena. Ngiphinde ngifisele nobaba wami ongizalayo uNdimande. Naye ngithi Happy Father's Day nabo bonke obaba abondlayo. Ngithi Happy Father's Day. Siyabonga dadethu. Kodwa-ke ubaba wakho siyazi-ke munye nje kuphela ubaba wakho futhi uyazi ukuthi ubani. Ubani-ke lesithanda sakho ubaba wengane zakho? Usifiso Mzimela. Usifiso bani? Usifiso Mzimela. Siyabonga. Siyambongela kakhulu naye usifiso kaMzimela. I'm sure ukuthi ulalele naye la ikhona. Ulalele naye nje la eduze kwami. Siyabonga kakhulu. Happy Father's Day kuwena Sifiso from la kwi-Sound Doctrine Hub. Siyabonga kakhulu. You're very welcome, my brother. He is in season night. Thank you very much. Ngenhliziyo ecwele uthando impela siyambongela. Mkhathini asizwe ukuthi uNkulunkulu uthini ngentsha kulama verse siwafundile. Uma buku verse 9 uthi jabula nsizwa ebusheni bakho inhliziyo yakho ayikujabulise ensukwini zobusha bakho. Uyazi uNkulunkulu ukuthi abantu abasha isikhathi esiningi baphesiwa izinto ezimnandi. Kunatural nje ukuthi umuntu mayisemusha engakangqubuzeki abone ukuthi ezinye indlela ihamba ifike kuphi iziphe ingcono kunezinye baphesiwa nje ubumnandi nepleasure empilweni zabo. Uthi uNkulunkulu ayikho inkinga ekufuneni okuhle for impilo yakho. Ufuna ukusebenza kahle uphumelele ube nemali ugane noma ugane nibe nabantwana nihambe indawo nakho konke ukuthi landela indlela zenhliziyo yakho uma sethi kodwa nokho konke onakho konke ukubona ngamehlo akho okuhle okufunayo kodwa kukhumbula ukuthi uNkulunkulu uzokwehlulela ngazo zonke lezo zinto. Ithi uwakha ama plans uyisethela ama goals njengomuntu omusha izinto ofuna ukuzenza. Khumbula kodwa ukuthi ekugcineni kukhona uNkulunkulu owumahluleli who is a judge ozojudge zonke izinqumo zonke izinto ezisenhlizweni yakho zonke izinto ozenzile nokhethe ukungazenzi. So ke ithi wenza uphila impilo yakho yobusha uyenjoya mulandela izinto oyilandelayo kunenjabulo nobumnandi ungamkhohlwa uNkulunkulu. Ngamanye amazwi ungajabuli ngeindlela ezokwenza uye esiqogweni ngelinye ilanga indlela ezokwenza uNkulunkulu akucasukele. Jabula kuyena uNkulunkulu ikhona injabulo enkosini. Abantu abasha bakholwayo bayakwazi ukujabula impilo ibemnandi kodwa bangayisoli ekugcineni. Laba bangakholwa noma ibakhona injabulo ohamba uyisole ngayo. Sometimes uyisola khona usemncane or sometimes uyisola usukhulile. Abanye bayoyisola ngelanga lokwehlulela uNkulunkulu sebalahle esiqogweni. Ngakho jabula kodwa ukhumbule ukuthi uNkulunkulu uyakubuka zonke izinto ozenzayo. Nangu umnaleli ngiyamuzwa athi ngempela la kwaJesu kuyajabuleka kaJesu. Uma uNkulunkulu athi ngenze konke okusemehlweni wami okuhle engikuthandayo naleke ngikufisayo kepha ngazi ukuthi yena umahluleli kusho ukuthi uJesu kumnandi la kwaJesu kahle hayi lento esifundiswa yona kangathi impilo yala kwaJesu idal mkhathini. Ngaphambi kokuba sikuphendulela asimthathe nangumlaleli sakwamukela nawe emoyeni sawubona. Baba Nkosi ubaba Khoza nethimba lonke studio nababa Mhlongo nabayili bomsakazo nje iVuma FM siyabingelela kumhla ka-15 June 2024. Baba Myeni. Yebo baba. Last week inhliziyo ezinababa uMajola ibethungu kakhulu manje sinababa uMajola sethembele ukuthi amakushawo 627 sekunjalo. Masithi Nkosi yami. Besisa ngayo kodwa ngifana namhlanje ngikhona sijabule kakhulu inhliziyo ithi ngcinibo. Asixolise nje kakhulu kulowo sixolisela umsakazo wonke bekungelona nje lolu hlelo bekungade lingekho. Angeke ngiblame uEskom ngalo kadume ngako kodwa bekwenzeka into efana naleyo insuku eziningi so besinaleyo nkinga nje asithanda uxolisa sixolisele nomsakazo kanjalo. Siyazaba baba lezi inkinga nami phela ngikulo mkhakha ngikwimedia lama challenges esike sibhekene nawo baba akunankinga. Mfethu. Ake ngihlale odabeni baba. Hlala kulona. Ake ngiqale ngale
ye-Father's Day nje bakuyi-Happy Father's Day namhlanje bese ngidlulela kulena-ke nikhuluma ngayo yomuntu omusha nenjabulo yomuntu okholwayo nongakhona. Hey baba, mina ngenhlahla ngisenayo baba ongizalayo kule age engikuyona baba, njengomntwana kaNkulunkulu nomuntu ozabe ekhaya elinenhludumalo nenhlonipho baba. Ungikhulise ngendlela enhle baba, ngendlela esimangaliso. Izinto uke wacwila nayo baba ophuze nonamandla, kodwa-ke ngo-2007 uNkulunkulu wamsiza waphuma kuze kube namhlanje. Sikhulisile nje ubaba namhlanje, nami ngi-proud ngempilo yami, ngiyindoda nje impela. Ngiyabona ukuthi impilo yami iyaqhubeka, izifundiso zikababa zibe zinhle kakhulu, engikhulise ngishaya futhi ungishayile impela. Ubengalenzi iphutha, mangingenzi kahle nje impela ubengishaya nje ngoba ebefuna ukuthi ngelinye ilanga ndodana yami nawe uphile impilo enhle, ube nomuzi njengoba benomuzi okhona la endaweni yaseNgwelezane enkangeni, ngoba kusasa abazali bazoshiya bazohamba emhlabeni. Kodwa into enhle ukuhamba komzali ofana nobaba emhlabeni, uzoshiya i-foundation yokuthi nami as uNtokozo Mnyeni ukhona enguthathile kena ngakufunda baba. Ngikhuluma nje nawe izolo bengine-event elikhona, uba major uyibonile ufikile wazobhekisisa ukuthi kuhamba kanjani. Tournament eyaziwa ukuthi iNtokozo Mnyeni under 15 soccer tournament, ukubuyisela emphakathini wangakithi endaweni yaseNgwelezane. Guess what, uyazi ukuthi wonke ama-proposal ebengihambise ey'nkampanini, ama-stakeholders and sponsors, uyazi ukuthi abhale obani babukhona nababukosi babomzalayo. Wow. Shaka ama-proposals, mina umsebenzi wami ebengiwenza ukuthi ngihambise ey'nkampani lezi ebezisponsorisha i-tournament osukwini layizolo. Bekhona futhi nobaba ukukhombisa ukuzobamba iqhaza nokungisapotha kakhulu. Ngithi nje kuyena Happy Father's Day, ubaba ongisapothayo onginakekelayo ngendlela esimangaliso. Kodwa-ke baba uyazi-ke ngeke ngidlule ngingavezanga izwi ngayo le ndaba ye-Happy Father's Day. Ngiyamthanda incwadi yezakho Solomon chapter 3 verse 1. Uthi ndodana yami ungakhohlwa umthetho wami, khetha inhliziyo yakho mayigcine imiyalo yami. Usuvesithunga ngoba iyakunezela kubude bezinsuku neminyaka yokuphila nokuthula. Uyabona ukuthi obaba badlala iqhaza elingakanani empilweni yethu njengey'ngane baba. Baba uNkosi nobaba uKhoza. Wabamba umyalo noma umthetho kababa, ngoba izwi likababa linamandla. Vele sonke siyazi ukuthi ngisho umama engakhuluma, kodwa sinakho lento kumgolozela umama noma silokhu siwumuzela nje singazi ukuthi kuthini. Kodwa mase kukhuluma izwi likababa, ikhona lento esho ukuthi ngeke ngiyeke lento. So nje baba siyajabula kakhulu ukuthi Happy Father's Day. Angivale ngale nenikhuluma ngayo yokuba umuntu okholwayo kakhulukazi thina esiyintsha. Kuyiqiniso baba ukuthi singajabula senza konke sigiye, senze into esiyithandayo emhlabeni, ebusheni bethu nasemsizweni bethu. Kodwa iqiniso lithi you will never know isemhlabeni la. Mina ngihambile emhlabeni ngabona ngenza izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu, ngenza yonke into eyisinengiso phambi kaNkulunkulu, kodwa ngomusa ngatholakala ngasinda. So baba nje kubalulekile ukuphila impilo eklini ngomuntu omusha. Kuba afana nenkosi uJesu ngomuntu omusha, ngoba uJesu yena kuphela ozosenza siqhelele izinto ezibhedayo esikhathini samanje, ngoba izimo zimbi kulezi insuku, izimo zimbi. Ingakho phela umpostoli uPaul uthi ngithengisisa isikhathi ngokuba iy'nsuku zimbi. Ukhuluma nathi uqobo kakhulukazi nabantu abasha, zimbi iy'nsuku esiphila kuzona lezi insuku. Umuntu omusha kumele aqaphele ukuthi uphila mpiloni, kumele agade ukuthi uhamba ziphi indlela, ngoba ekugcineni kosuku kuyofika isikhathi layo ukuthi Nkosi yami, ukube ngenza njengosibani ababekade bekholwa besindisiwe behamba le ndlela yokukholwa kaJesu, ngaba ngikho kulesi simo. Kanti sifisa ukuthi sesingathola noma icoti lamanzi nje, uyabona, kodwa ngasingalitholanga. So bengibeza lokho baba, siyabonga. Bonga thina kakhulu mfoka Mnyeni, siyabonga kakhulu mfethu ngako konke osukuphawulile. Angikumbuze mfoka Mnyeni, incwadi yezaga Proverbs ithi uma asibe ngazo ma memory verse ngesingisi umkhathini wena wazi ngesizulu, ithi you spare a rod, you spoil a child. Lisho njalo izwi likaNkulunkulu. So ubaba uyilento eyiyona mfoka Mnyeni ngaloswazi lelo bekudalapha ngalo. Uma ungabheka zonke izingane eziphuma endleleni zingadalajwa nje kancane ngalolu swazi, bazali bazo abenzi lento uNkulunkulu wathi abayenze,
zonke lezo ingane akukho la ziyakhona empilweni, ziyahlukana noNkulunkulu. Therefore the book of Proverbs tells the truth when it comes to kulolu daba okhuluma ngayo. Sibonga kakhulu mfokamyeni. Mkhathini, uthini uNkulunkulu meqhubeka ngalesifundiso sakhe? La kuMshumayeli chapter 12 verse 1 uthi khumbula umdali wakho eyinsukwini zobusha bakho, ingakafiki izinsuku ezimbi neminyaka ingakasondeli yothi awuthokozi ngayo. Ukhuluma uthi umuntu omusha akangaphileli nje ezakhe izifiso, awakha ama-ambitions, alandela ama-pleasures athandwa uyena na-popular phakathi kwabanye abantu abasha no-social media, enze nanoma ingayiphi indlela emnandi kuyena nemenza afithe in ne-generation yakhe. Akamkhumbule umdali wakhe, khumbula ukuthi lowo mzimba kusiwo wakho wadalwa uNkulunkulu, leyo ngqondo wayinikezwa uyena uNkulunkulu, lo mphefumulo wakho okaNkulunkulu. Ngakho mkhumbule kusekahle uNkulunkulu because uzogcina u-accountile kuyena. Ugcina u-accountile kuyena khona la emhlabeni, izinto they catch up with you, izinto ozenzayo usemusha. Kodwa ultimately sonke so-accounta kuNkulunkulu ngelanga esifa ngalo, noma umuje sebuya ngelanga lokwahlulela. Sonke sisazoma phambi kaNkulunkulu siyiphendulele ngazo zonke izinto ezizenzile nezenze ebusheni bethu. Futhi qaphela, izinto zenza usemusha wakha ama-habits ahlala nawe impilo yakho yonke okunzima ukusuka kuwona. Abanye baze baguge baba amakhehla bayongena encwabeni bebanjwe amaketa ngotshwala, bawaqala ebusheni babo. Awuyeke ukugwayi kwabanye, waqala esemusha umuntu nezinye inhlobo zezona einhlobonhlobo oyiqala ebusheni bakho. So iqaphela impilo yakho mawusemusha, mkhumbula uNkulunkulu wakho. Kusho njalo kuverse 2, mkhumbule yena izinto ingakaqala ukufiphala, ungakagugi. Abangathi abantu abasha mfundisi into yokukholwa ngizoyibona mase ngina 40 bani noma ngizoyibona mase ngishadile. Wazi ngani ukuthi uyofika kule? Wazi ngani uyofika lapho, mhlawumbe uyobuthi usesihogweni ngaleyo minyaka wena oyibalile. So ke hamba noNkulunkulu ebusheni bakho, ubhiyoze naye, urejoice naye, upursue career naye, upursue umshado naye. Zonke izinto ezenziwayo ebusheni ziyaba mnandi mayihamba noNkulunkulu. Isono asenzi kube mnandi kakhulu, kodwa senza ukuthi umuntu agcina isole ekugcineni. Ngakho abantu abasha sibabizele enkosini la intokozo yangempela ikhona. Asikwamukele nawe emoyeni, sawubona. Amen. Ungakakhulu umama lona, mama Mngoni. Indaba ithinta ubaba akuve inkulu. Mina ubaba wami angimazanga, ngaze ngakhula ngathi la ngimthola khona ngangingathintwa ngangingathintwa athi ukhuluma yena ubaba wakho ngoba ubalekile ubaba empilweni. Ngiyabonga. Bonga thina kakhulu. Uyamthanda uma wakhe lona. Sawubona nawe, sekwamukele emoyeni. Ngibona abafundisi estudio. Khuluma nobani kuphi? Ukhuluma Special endaweni yase-Adams Mission. Special, siyabonga mfethu. Wakabani uSpecial? Special Nondonga. Nondonga. Siyajabula mfoka Nondonga. Nami ngizake ngiphawule la ngumuntu omusha nje osilisiwe, ithanda kakhulu inkosi. Ukuthi khona ebusheni sikhona la ama-comment lawa athanda ukuthi usemncane, relaxa, phila, uphila impilo. Nezinto ezifana kuzenze uzibone, ungabe nje usuyakhola nje usumuntu oserious. Engathi ngenza zonke lezi zasezweni. Kodwa into esike emqondweni wami ukufa nje. Uma ngifa noma ngithi ngiyayithatha lento abantu mhlawumbe bahleli nabo abayintanga zami, ngithi uma ngifa la ngizothini? Ngisayiqala lento yokuthi ngiphila lempilo le yasezweni le abayiphilayo. Kodwa into futhi engibatshele yona ukuthi uma bengibuza izinto eziningi ukuthi waphuma kanjani etshwaleni, esihlala nawe besi-right kanje, yabatshela amandla nje kaNkulunkulu kuyo ngoba kayihlula bayisekuqaleni.
So uyena uNkulunkulu osibizele kule mfundiso, uyena futhi uzosipha amandla ukuthi sikwazi ukuyiphila ey'ntweni ey'ningi ey'khona la ezweni. uNkulunkulu uyamsindisa umuntu omusha nje, uyakwazi ukuthi amqondise aphilele uNkulunkulu. Intokozo enkulu nje itholakala ebukhweni kaNkulunkulu nasekuhlanganyeni kanye nabanye abangcwele ukudumisa uNkulunkulu. Sibonge kakhulu Mfokana Ndonga. uNkulunkulu aqhubeke nje akukhulise mfethu, akuvikele, akusingathe ube ile ndoda uNkulunkulu afisa ube yona. Usehambile Mfokana Ndonga. Nangu omunye okhona. Sawubona, sekwamukela moyeni. So unamakhehla sibasha kangaka thina baba sibasha asikakagogi. Try next door amakhehla mhlawumbe uzowathola khona. Ngiyabingelela kwiVuma FM, thanda ukuthi Happy Father's Day kumfundisi ubaba uGwala kusho Nomthadimba Kanzama lapha kumfundisi wakhe. Omunye ngibingelele Baba Khoza noBaba Nkosi nezivakashe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngikhona ngilalele unethembile ngokuhola imndeni noma imndeni ibandla likaKristu. Bese uzwela ibanze kaSibiya athi greetings bafundisi. Umkhulu FP Sibiya owangikhulise wayethi ingane uzoyikhulisa, kodwa yena uthanda ukuthi ingane uma esikhulile imazi uNkulunkulu. Happy Father's Day bobaba kumane amagumbi amane umhlaba. Bese umama Mabongo Maphumulo Nene lapha athi amen bafundisi bami, nginilalele la enana, ngethemba nibe nosuku oluhle nibe nosuku oluhle nabantwana kwi-Father's Day. Mina angisenaye ubaba usadlule emhlabeni, kepha ngithi Happy Father's Day kubo bonke obaba. Ebese uZandile kaSithole naye athi bafundisi ngiyabingelela, Happy Father's Day to you out there. Ningakhathali ukusipha ukudla komphefumulo. Bese uMusa kaThwala athi amen bafundisi bami, ave nikhuluma iqiniso. uNkulunkulu anigcine anibusise njalo lo ubhuti uMlu Thwala lapha eMhlazi TNC. uZolibanzi uthi nangu ubaba umusha uthi ngingubaba umusha ngithanda ukuthi Happy Father's Day, build your foundation kuNkulunkulu. Quote Matthew chapter 7 verse 27. Uspesihle uVincent uspesihle uthi ngiyabingelela abafundisi, ngifisa ukuthi Happy Father's Day kubaba eMkhambathini uSiphe Kazondi Nondaba nakubo bonke obaba usho njalo lapha uSiphesihle uVincent efisela ubaba onondaba. Mkhathini siyambona uNkulunkulu uyaqhubeka ekhuluma lapha ngepeni likaMpostoli uPaul encwadini yesibili kaTimotheo lapha chapter 2 verse 22. Uthini lapho uNkulunkulu mekhuluma nabantu abasha? uTimotheo wesibili uthi laphana chapter 2 verse 22, ngakho-ke zibalekele iy'nkanuko zobusha, uphokophelele ukulunga, ukukholwa, uthando, ukuthula kanye nalabo abakhuleka enkosini ngenhliziyo ehlanzekileyo. Zibalekele iy'nkanuko zobusha. Naye lento nomshumayeli abeyisho, abantu abasha bajwayele ukuphilela into elezulu eliyibiza ngey'nkanuko zabo zobusha, okuchaza ama-desires angemahle kuNkulunkulu. Bafuna zonke lezinto ezinhle emehlweni ey'bukeka zizinhle ngokwasezweni. Bayalingeka abantu abasha ngalokho, even noma sebekholwa. Abesifazane balingwa ubuhle bomzimba, beyinwele, beyingubo, bama-makeup, beyinzipho, bani. Uthola umuntu omusha noma ekholwa, kodwa leyo nto ewunumber 1 empilweni yakhe isithixo sakhe. Laba besilisa balingwa izono zokocansi no-pornography nezinto ey'tholakalayo ko-social media, baphilela lezo zinto. Omunye nje noma engekho lapho uphilela imali, ufuna nje ukuba nemali eningi, ufuna ukuba usaziwayo, ufuna ukuba yini uthi umpostoli uPaul kuTimotheo, zibalekele wena lezo zinto.
kodwa uphokophelele ukulunga. Funa ukulunga kaNkulunkulu okuza ngokukholwa uJesu, izono zakho ixolelwe bese uyafunda ukunqoba inkanuko zakho kancane kancane lokhu khula ebungcweleni. Funa ukukholwa ukuthanda uJesu, ukulandela yena, ukuphilela yena empilweni yakho. Funa uthando for uNkulunkulu, uthando for abantu, hayi ukudlala ngabantu exploit imizimba yabo nezimali zabo ukuze wena uzanelise, kodwa uthando lwangempela oluholela nabanye ensindisweni. Funa ukuthula noNkulunkulu, ukubuyisana naye, izono zakho ixolele ngokukholwa uJesu bese ukuthula nabantu, umuntu oyiphatha kahle, ogcwele inhlonipho. Uthi kanye nalabo abakhuleka enkosini ngenhliziyo ehlanzekileyo, babalekela abantu abangakhuleki kuNkulunkulu noma abakhuleka kuyena kodwa ngenhliziyo engahlanzekile, abazenzisa, abaphila ama-double life bebaningi abantu abasha banjalo. So-ke thola abantu abasha ozohamba nabo le ndlela yokukholwa, ozobhiyoza nabo njengoba kadesho kumshumayeli, kodwa ungalandeli inkanuko zobusha ngoba ugcina uyisola mawuzolandela inhliziyo yobusha ikuphambanisa noNkulunkulu. Funda nje usemusha ukwazisa ukulunga nobungcwele. Funda usemusha ukunqoba izono zakho, ama-desires amambe enhlizweni yakho nokuyithobela kuNkulunkulu, uhambe emkhondweni yakhe. Umlaleli lo mkhathini bekade sibingelela kanye zonke nezivakashi lapha kwi-073 709 1991 uthi igama lakhe uThembi Kadima. Ngazi noma udimba noma udima kodwa kubuka ngathi udima la. Na umunye umlaleli uthi sanibona bafundisi bami, ngikhona nani nginilalele okhulumayo umseleko lapha eMgababa. Siyabonga emseleko ukuthi amen bafundisi bami, ngicela ukuba uNkulunkulu ngicela ukubonga uNkulunkulu ngomalume wami uToy Thamsanqa kaMathonsi owasikhulisa wasithanda nje. Ngithi happy Father's Day kuyena, kusho uGugu Mthembu olapha eHammersdale. Uyayibona-ke lento mkhathini, umalume lo odlale indima yakhe, hayi nje njengomalume wadlala indima njengobaba, njengoba usisigugu kaMthembu lapha esho njalo impela. Kuningi-ke uNkulunkulu akhuluma ngako mkhathini, khona nje la encwadini kaThithu. Siyabona uNkulunkulu akhuluma futhi ngempilo yomuntu. Asithi nje umuntu omusha ngoba sikhuluma ngaye namuhla, but impilo yomuntu nje emhlabeni wonke. Uthini uNkulunkulu lapha encwadini kaThithu? UThithu chapter 2 verse 6 uthi kanjalo, bayale abesilisa abasebasha ukuba ngababe abanengqondo, okuchaza abantu aba-self control, hayi abantu abalawulwa inkanuko zokucansa, abantu abalawulwa uthando lwemali, abantu abalawulwa utshwala, abalawulwa ama-trends asezweni, kodwa ababe abantu abanengqondo abayilawula bona belalela uNkulunkulu, balizwe izwi likaNkulunkulu bese bayamlalela. Funda leyo nto leyo usemusha. Ayivi balekele indaba yokuyifaka amatomu. Ungalawulwa inhliziyo yakho, ungayithathi lento kuthiwa nje follow your heart, noma ikisa kuphi inhliziyo, ikisa emahlazweni nasesonweni nasekufeni. Funda i-self control. Bese ethi verse 7 mayiqondisa kuThithu athi ibonakalise kukho konke lokho uyisibonelo semsebenzi emihle. Umuntu omusha ogcwele imisebenzi emihle, owusizo ebandleni, uwusize ekhaya, uwusize emphakathini, esikoleni, emsebenzini, yonke indawo. Ubonisa ubuqotho ekufundiseni nesizotha. Umuntu omusha ohloniphekayo nesizotha. Athi verse 8 ukhulume okuqotho okungasolekiyo ukuze ahlazeke omelana nathi, angabe nalutho lubi angalusho ngathi. Ibandla liyahlanjalazwa sometimes ngenxa yabantu abasha ebandleni nendlela abayiphatha ngayo. Uthi uNkulunkulu la ngepeni kaPawule kuThithu, phila ngendlela ezokwenza ukuthi ahlazeke umuntu ongakuthanda ukukholwa, omelene nabazalwane, engenalutho olubi angalusho ngathi, ngoba niphila niqondile, niphilela uNkulunkulu. Mkhathini ngiyafisa ukuthi sikhulume lento nomuntu omusha. Lo mbhali wencwadi kaMshumayeli lebesifunda, indoda ebihlakaniphe inikezwe ubuhlakani obudlula bonke ubuhlakani umuntu angaba nabo emhlabeni, ephiwe uNkulunkulu. Akekho umuntu osazophila ngaphandle kwaJesu, of course. Akekho umuntu osazophila emhlabeni ozoba nokuhlakanipha okudlula lensizwa uNkulunkulu ayisebenzisa ukuthi ibhale incwadi yoMshumayeli.
lento ithi mekukhuluma umuntu onjalo onayo yonke into obone yonke impilo kumele silalele. Na asiye nje ku chapter 1 emkhathini sifunde uverse 1 ukuya ku verse 3 sizwe ukuthi uma ekhuluma lo muntu ohlakaniphile njengoba later on sekathi umuntu omusha akaphila impilo yakhe ayenjoy kepha akhumbule ukuthi uNkulunkulu ukhona uzo account uthini lo muntu ngempilo ukuthi we chase after imali, we chase after all these things osokhulume ngazo umkhathini uthini ekugcineni uthi kuyini umkhathini verse 1 kuya ku verse 3. Uma ufunda umshumela chapter 1 verse 1 amazwi omshumela indodana kaDavid inkosi yaseJerusalem uSolomon athi verse 2 yize leze kusho umshumayeli yize leze konke kuyize uzuzana umuntu ngawo wonke umshikashika wakhe awushikashika phansi komthunzi welanga na ngoba yonke lento ekugcineni uyayishiya, yonke lento ekugcineni ikufake enkingeni, yonke lento awuzuhamba naye la uyakhona, yonke lento yala emhlabeni ayingeni into eternity. Impilo yakho is eternal. Now uma uzoyispenda kwi-eternity kukuwena ukuthi uzoyispenda ebukhoneni bukaNkulunkulu into eternity noma uzoyispenda away from uNkulunkulu into eternity. So uthini? Uthi idla yenza yonke into ofuna ukuyenza. Ngiyamthanda lapha ku chapter 2, I think ku chapter 2 verse 24. Uma usifundela nje emkhathini kusele imzuzu emithathu. You know, chapter 2 verse 24 uthi phila impilo yakho manidla wenze yonke into uphuze wenza konke ufuna ukukwenza. But wazi ukuthi konke lokho ekugcineni akukuyisa indawo. Uthini mkhathini? Uthi verse 24 chapter 2 akukho okungcono okungenziwa umuntu ngaphandle kokuthi adle aphuze aneliseke ngomsebenzi wakhe nalokho futhi ngakubona ukuthi kuvela esandleni sikaNkulunkulu. Maqhubeka nje mhlawumbe ugcina verse 26. Verse 25 ngokuba ngaphandle kwakhe ngubani ongadla noma athokoze na ngokuba uNkulunkulu umupha ukuhlakanipha nokuqonda nentokozo umuntu omthokozisayo kodwa isoni usinika umsebenzi wokuqokelela nokumbondelela ukuze siunike lowo othokozisa uNkulunkulu nalokho kuyize kufana notabaku utalaku. Uthi le savana le ma uyiphethe uyiphuza uyiphuza njengoba nayo le savana ivela kuNkulunkulu. So ngendlela okumele uyiphuze ngayo it must give God the glory. Manje mayiphuza le savana bese ingaveza ubuNkulunkulu imhlazisa yenza yonke lento le in the end we are going to account for it. Uthi yonke lento esiyichaseayo umkhathini ekugcineni ize kusho umuntu esingathi uphile impilo full circle. You know, uyiphile yonke right round, uyayazi impilo ukuze ube sekugcineni. So uthini konke lokho kuyizeleze, phila impilo yakho, udla ukudla, phuza iwayini lakho, phuze konke ufuna ukuphuza, but uphuze ngendlela owazi ukuthi iyizeleze. You are going to account zonke lezi zinto ozenzayo, ozidlayo, oyiphuzayo zivela kumdali. So yonke into ivela kuyena. Elakho lokuvalelisa umkhathini. Asasho ngalotho kuba kodwa ngicela ukuvala ngo-Ephesians 6 verse 4 nani boyise ningabathukuthelisa abantwana benu ngokuthi nibaneglect, ningabanaki, ningabondli, ningabafundisi noma nibe yiqhwaga amabhubeso baba basabisayo abahlali bethetho bese kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi kunalokho bafundiseni nibakhulise ukuthi bazi uNkulunkulu bakwazi ukumphilela. Sithi happy Father's Day ko baba, asifunde ukwenza kahle bafowethu nawe ubungenzi kahle buyele emgaqweni. Nawe omungenzi kahle buyele emgaqweni. Asikho isono esingesithethelelo uNkulunkulu. Mangabe waphuma kujantshi noma ngabe yiphi indlela umubuyela kuyena uxolisa kuyena ubuyela emgwaqeni uyakuthethelela yena ngaso sonke isikhathi uthembekile not only to forgive us but to cleanse us from all unrighteousness. Kusho njalo uthembekile amazwi avela kuyena ahlala iqiniso. Mina nomkhathini sithi khumo sibonga ukuba khona kwakho nako konke nishayile nemthumela ama-voice notes wena. uNkulunkulu akanibusise. Sinishiya nganawo amazwi. Funda ukuzifundela iBhayibheli
ngokwenze njalo i-students kaMoyengcwele, hayi indoda thizeni noma nkosikazi thizeni. uNkulunkulu akakubusise, sibonene nawe ngesonto elizayo.